Sead Ramovic, ucoach we-TS Galaxy, useresignile after i-performance yanamhlanje. Kuthiwa engathi uresigne on live television after the match they played with i-Stellenbosch FC, badrawe ngo-1-1. I-TS Galaxy isathole 2 points kuma-games ayi-6. Ngempela mpela akusiyona i-run enhle le for ucoach, because uma usubheke last season i-TS Galaxy yadlala kahle kakhulu and indlela abaperforma ngayo this season ayikho yinhle. Kuthiwa uresigne live on live television, oshiya phansi umsebenzi wakhe. Lo coach lo ubenama back and forth with uRulani Mokwena, lo ube-coach iMamelodi Sundowns. Bebeyizitha kakhulu, like uyena coach ubekwazi ukudlalisa iMamelodi Sundowns kabuhlungu. Bebenayo upper hand kuMamelodi Sundowns last season. Angazi kwenzakalini this season, ibhola abadlala alikho lihle neze and lo nto iya-reflecta 'cause nabaphathi, I'm sure abaphathi bese bemtshelile vele ukuthi umsebenzi wakho usuzophela, because uma usubheke le game abayidlala nayo ne-Orlando Pirates, you can see at the bench babe frustrated. You can see futhi nabaphathi kuma stands ukuthi vele nabo babe frustrated. So le performance abayi-display namhlanje, yize beqhamuke at the back by equalizing leya 1-0 from Stellenbosch, but akusiwa ama results amahle for yena because ena 2 points in 6 games. Angazi ithini future yakhe ucoach, but I feel like at the moment ayikho i-team engamthatha at the moment. Nibona kumbono omuhle kodwa ukuthi a resign ku TS Galaxy, because at the moment nani niyayibonela iBetway Premiership inzima impela, yabo.